Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sephindulo Baba Mseleku wafaka amakhosikazi akhe ubhalile la uthi nazi izimanzi zembiza kabhayela ephehlwe abafazi. Uzigi zamadoda ziyamlandela azimfice. Bengicela ozokwazi ungichazela le ndawo because ikhona into engifuna ukuyichaza kwamanye amavidiyo because maningi sengiyihlaziye njengencwadi Uthando Nes'thembu ngaphinde futhi ngayithatha ngayenza TV show kwabakuningi ukuzeke phela laba bathi thina mhlambe asikwazi ukurizina noma sikwazi ukustretch umqondo sibakhombise ukuthi kahle kahle siyayibona into hayi asidlule futhi lapho bengicela ukuthi ningichazele ukuthi uzigi zamadoda ziyamlandela azimfici kuchaza ukuthini lana futhi okwesibili engicela ukuthi nomunye mayengakwazi ukuchaza kuzibongo zaBaba Mseleku lapha ngasekugcineni ubhala ukuthi umaphumelela bemnyundela impumelelo yakhe iphikwa abakwabo yavuma abezizwe isibiba sabafazi hayi angingeni ke lokho ukuthi isibiba sabafazi because ngiyakubona khona la ukuthi umaphumelela bemnyundela impumelelo yakhe iphikwa abakwabo yavunywa abezizwe. Ngifuna ukuthi ichaze ozoyichaza ngesiZulu because ngiyayibona ngale ndlela engibona ngayo kodwa ngifuna uzongichazela yona ngesiZulu. Hayi ke akukho umgosi oshisayo amakhosikazi laba kaBaba Mseleku amahle ahleze emahle bagqokile ke ngale ndlela le esasibone ngayo kwi-intro ya season 6 ukuthi ke besingakayitholi izithombe zabo sebebonke besibona uMakhumalo ngase ngiyancuma ke ngaba nehaba ngase uMakhumalo yena uhleze nje uzophuma yedwa kanti vele kuMakhumalo uzophuma yedwa ngomswenko ngoba istylist yaMakhumalo kuThando Nes'thembu akusiye umuntu oyedwa nokaMayeni nokaMacele nokaMangwabe kanti futhi ke vele ke uMakhumalo uyo semehlweni ethi kakhulu sengichazela kulowa mhlawumbe owasala wangayiqonda ingubo yaMakhumalo akithi nje ingubo yaMakhumalo mangabe ingubo uyena iyona engayibona inhle kakhulu ngase ngiyayincoma ke ngalesa sikhathi kwaba ukuthi ngithola uMakhumalo wrong kakhulu ngoba phela manje yena sizohlezi simncoma ngokwami ukusho lokho angilibonanga ngiphutha ngoba bengincoma ubuhle bento ayigqokile ngaphandle kokuthi wena ubufuna ngisho kunye namanje futhi angilibonanga ngiphutha nakuyona futhi caption yami ngiyibona ngiphutha ngoba into vele engayenza ngevideo kwakukuncoma nje ukuthi uMakhumalo ke cha ubeqhakazile eKhazimulo washo ukuthi ke phela vele into mawuyisho wena usuke wazi ukuthi uthini lo oseyithatha ngale esekulalela yena we receive ngenye indlela ayicabeneke kodwa ngininikeza iwarning yokuthi njengoba kuUthando Nes'thembu TV show eyenziwa yifamily yakaMseleku umndeni omkhulu namakhosikazi awu4 cha ngisazowahleba amakhosikazi kaBaba Mseleku ngokweshow nyangizwe sengizeni ngisazowahleba ngalento abayiveza ku TV show ngoba ikhona la engahlangani khona so uma kuwukuthi ngempela usazompintsheka uzizwe ukuthi uyampintsheka uhluleka nje ukuthi ngihlaziye into evele kwishow hayi ke akusali nawe ngoba cha ngisazobahleba ngizoqala ku number 1 ngize ku number 2 ngize ku number 3 ngize ku number 4 ngoba bonke banezigaxa zabo and lezi igaxa zivelaphi zivela la kwi-TV show le abayiqale ngo-2017 beveza ukuthi bona bawumndeni omkhulu baphila impilo enje benza ama-interviews bavela kuma-magazine babhala la kubhalwa khona bafaka ku-social media baba ne-social media page kwaba khona incwadi futhi ebhalwe uBaba Mseleku wena-ke uma ukuthi uyilunga lomndeni eliseceleni kuyona yonke lento esibalayo wasala ngephutha Musa phela ukusibangela ukushisa ngoba wena phela abantu abakulahlile abasemzumbe hayi thina ngoba ngeke sibange nawo abantu basemzumbe bebe benza ibhizinisi kuleli business abalenzayo bayasi-invite futhi ukuthi nawu 10% wempilo yethu bukani sicela ukuthi nisisupport ngesikhathi sisenza lokho ke sibasupport sibuka ishow silandela into yabo size siyibuza ukuthi hayibo abasithakathaka kodwa labantu sesihleba ke phela ngoba manje sibe sithi hayibo le show sasesiyithanda kangaka yona yodwa
mase siba nakho ukuthi hayi shame laba abasebenza behind the scenes bayawazi umsebenzi. Marketing strategy ngiyabonga kulo ngikhumbuzile kule ndaba le yade ngisho ukuthi ishow before iqale the whole planning kunabantu aba-involved nokuthi futhi mase beyiveza bazoyiveza kanjani konke lokho i-implementation yakhona i-marketing strategy bonke-ke labo bantu labo phela mase kuvela okuyisenti sekufanele ukuthi kungabi bikho omunye ethenga ibhega omunye aphuza amanzi ayibhalanse phela. Camera operator naye mayithi kade ngibhizi mina necamera akalitholi ibhega lakhe. Sound engineer mayebhizi nalo msindo enozwayo omunye usubona ukuthi seziyakhala-ke manje mayithole nayo ibhega yakhe. Asiyivaleke lapho ipurpose le video bekuwuncoma amakhosikazi ababuyiselwe kamahle ngisho-ke ukuthi hayi ziyeza kizigaxa phela ngoba bayiqalile lento mabeyiqala bathi mzansi wozani sesiphakathi-ke mase siphakathi sesenza njani phela sesiwomakhelwane abahlebayo. Kodwa hayi ukuthi siyahleba yazi mina ngi-understand ukuthi usho kanjani ukuthi siyahleba into abayisho ku-TV nokuthi ize ibe yindaba zabantu kodwa bayikhuluma ku-TV awumcacisele leyo ndaba leyo. Hayi yabo leyo ngifuna ukuzwa kahle usho kanjani ukuthi umuntu owenza i-TV recap or TV show review noma ingaphi noma summary or liphi igama ongalisebenzisa ukuhlaziya lento isivele kuMzansi Magic akaphume eindabeni zabantu ngesikhathi idlala kuMzansi Magic for 20 minutes or more wena uthi kwenzakalani uthi nje kuvela imfihlo yomuntu into bekufanele ngathi engabe beyi-private sangayibona yadlala kuMzansi Magic for 20 minutes noma ngaphezu. Ngaleso sikhathi ukuthi nje okwangempela nazi indaba zabantu saze kwenzakalani uMzansi Magic wenza iphutha ngokuthi ufake indaba zabantu ku channel yabo. Mase sekuphelile-ke lapho bephume-ke bona njengefamily bethi siyabonga-ke Mzansi u-episode 1 mase bebhala lokho abafisa ukukubhala mase bethi ziyakhala. Bona-ke mase bethe ziyakhala phela yabo sibayihlohla impi. Mase bethe ziyakhala. Mase bethe ziyakhala begijima abantu-ke bethe hey thina sithanda uMacele, thina sithanda uMayeni, thina sithanda uMakhumalo, sithanda uMangwabe. Sebeyadifela mase sithi hawu. Laba okusho ukuthi uma befunda incwadi laba babevele nje bewudlula uchapter 1 nochapter 2 nochapter 3 nochapter 4 umuntu aqhamuke sevuya kuchapter 5 mhlawumbe incwadi phela kuchapter 10 ngoba phela ukuthanda uMacele nokuthanda uMayeni nokuthanda uMakhumalo nokuthanda uMangwabe akukuvimba ukuthi usho ukuthi kuleli phutha elenziwe uMacele yiphutha, leli phutha elenziwe uMayeni yiphutha, leli lenziwe uMakhumalo yiphutha, naleli lenziwe Mangwabe yiphutha. Wena unaye othi ngimthanda njengosisi wami. Uyayibona? Kodwa engivimbi phela usho ukuthi lokho cha lokho beku-wrong. Futhi masusho lowo wrong awusho ukuthi ngoba nakho ubitha. Hey yabo leli gama elisibitha ngabe lifike nobani. Leli gama elisibitha selidumile-ke manje. Isikhathi elifike ngaso angazi ukuthi bekunini kodwa lidumile. Ngoba manje sisebenza kabi. Ngoba phela thina masihlaziya sizosho ukuthi lokhu kube wrong. Kodwa ngoba ku-wrong kungalungiseka kanje. Lokhu ku-wrong, lokhu ku-right. La akubanga kuhle nawa ama-corrections. Siyisho nje ngomoya omuhle, ngomoya wesihaleluya, ngomoya wasesontweni, singaze sifake ukuthi ubani une-gold tooth ungenaphi. Manje songenaphi kwe-gold tooth yakhe. Ayifake yena eyithanda wena ungenaphi ungenaphi hawu usuzothi umpintshe i-t-shirt wena ungenaphi ngoba phela i-t-shirt yakhe impintsha yena. Thina sikhuluma ngale abayenza kwishow yenza ukusesikhulume hayi ukuthi ukhona onewashi mhlambe esilibona kahle ukuthi leli washi ilawa ya u20 asingene lapho hawu manje mawucabanga sesingalandela isho nje ukuzobuka amawashi ukuthi hawu leli la 20 rand kodwa leli washi shibhile yabo leli washade ligqoka Mangwabe ilawa hayi kahle nibo hayi bye ke futhi kuleyo ndawo ni subscribe manithanda
Uma ningathandi-ke Nkosi yami, ayikho into engizoyenza. Ayikho into engizoyenza kuleyo ndawo. Bye.